Why ngathi wena uyasihlukanisa wena? Awuthemba. That's why kade ngingafuni ukukuvulela le phone. Ngoba wazi ukusobona into esizibonayo ngisho manje. Ya. Uyitholile into ebukade. Okay, ngicela iskipa sami ke. Ya, khumula iskipa wena. Isikipa ngingikwazi ukukunikeza. Manje. Iskipa man. Angingikwazi. Khumula ngambi. Ngingikwazi ukukunikeza isikipa. Ngala mateki nje kube ngiyakhulumulisa yazi. Uzocukana indoda. Awuzoboneza kuphela mina ngendawo mina ngicela ukuthi ufeke kwacala igqoke mina la. Ngiyaxolisa. Wena ngoba uzosana. Wena okay into yokuqala wena ufikelela lo mntana. Isithando sami lesi. Ngibizi ngisithanda sami. Uthi lo mntana ichayile. Yeah. And wena ufikelela lo mntana. And lo mntana uloyala. Manje my sister awusamfuna ngisho. Kodwa mfethu na uyazi nje. Angazi next. Uthola nentombazane e1 wena. Hayi lona nkarili ukukoponyana lona nkarili awu wabani. Lithomla philo man. Zingatawuzwanga. Uthini wena? Uthola nentombazane e1 wena. Ubani? Wena ngikhuluma nawe ndoda.